Angikubingelele ngomukelekana yi-channel yithi kwingosi yamaphupho. Ngiyacabanga futhi ngiyathemba ukuthi right kakhulu yonke into kuhamba kahle kuhamba nje ngokufiso zamanje futhi uma kungahambi kahle yazi ukuthi ayikho i-situation permanent sisaqhubeka khona lapho. Angikusho ukuthi abantu baphupha every day, abantu baphupha every now and then. Amaphupho ashinto ey'thize amaphupho ayaxwayisa. Kwesinye isikhathi asitshela izinto ezimbi esuke zizokwenzeka empilweni, kwesinye isikhathi asitshela izinto ezinhle, kwesinye isikhathi asitshela izinto ezibuhlungu esuke zizokwenzeka. Kodwa ngikusho ukuthi akusho ukuthi uma uphuphe kabi noma uphupha utshengiswa into embi esuke izokwenzeka suke sekusho ukuthi lento leyo izohlala nawe impilo yakho yonke. Kwesinye isikhathi ingavela ukuthi kuzoshona, akusho ukuthi uyohlale kushona, lisho ukuthi kuyokwenzeka kushona leso sikhathi leso. Futhi ngenzeka uthole kuveza ukuthi i-relationship yakho izophela. Akusho ukuthi wonke ama-relationship ayolandela azophela, kodwa kusho ukuthi mhlawumbe leyo izophela for a specific reason or for a specific time. Emva kwalokho bese iyalunga. Remember ukuthi empilweni kunama-season. Kwesinye isikhathi kunobusuku nemini. Kungenzeka liphupho litshengisa ukuthi okwamanje usebusuku, but akusho ukuthi kuyohlala kusebusuku kuzoba semini. Kungenzeka iphupho litshengisa ukuthi ubusika bempilo yakho noma impilo yakho isesimeni sobusika, but definitely ukuthi ngehlala kusebusika ihlobo liyeza. So kunjalo wena semaphusheni okubi kuzokwenzeka but nokuhle still kusazoza empilweni yakho. Asiqale ke singene la amaphupho konke mhlawumbe nawe kwaliphupho. Umuntu ongenzeka njengamanje aphuphe imoto yamaphoyisa, lokhu kungasho noma kungaba ke uphawu lokuthi usizo lolu olidingayo lusendleleni, noma ngasho ukuthi kungenzeka uthola usizo olidingayo. Kwesinye isikhathi futhi lokhu kungasho izimo zempilo obhekene nazo ezinzima, ukuthi kungenzeka udinge ukuthi kube nomuntu ozongenelela noma udinga ukungenelela kwabathile kuleso simo osubhekene naso. Kwesinye isikhathi imoto yamaphoyisa ingasho imithetho nemigudu mhlawumbe noma ke imiqathango ethize osibekele yona wena uqobo empilweni yakho nakuwena uqobo. Anjalo sibekela iphupho lemoto entshontshiwe. Uma kungenzeka uphuphe kwebiwa imoto yakho ephusheni, lokho kungasho imizwa entshontshiwe kuwena noma imizwa ucabanga noma ngasho kuba nemizwa yokuntshontshwa noma yokuthathwa kwento ethile yakho noma of being robbed of who you are. Okungenzeka mhlawumbe kuntshontsha identity yakho noma amandla athile abengakusa la ufuna khona empilweni noma ukuqhubekela phambili empilweni yakho. Futhi lokho noma kungasho kuphela ukulahlekelwa, kodwa futhi kuphinde kusho imizwa noma imizwa yokuthi uthathwe amandla athile kuwena akushiya ungasakwazi ukuthi ufinyelele kumaphupho akho noma ufinyelele la uyibekele ukuthi ufuna ukuya khona. Lokhu kungasho into engabe ukulahlekelwa umsebenzi noma ukulahlekelwa ku-relationship noma isimo esithize esibalulekile esichaza-ke ngempilo yakho. Sikhulume ngemoto, nge-toy car noma ngemoto eyi-toys. Uma kwenzeka uphupha lokhu noma luphupho luphawu lwezinto ofisa mhlawumbe luphawu lokulamandla ofisa ukuba nawo ukucontrola impilo yakho. Futhi uyazi ukuthi le moto le isho ukudlala kanye ney'nhlelo, noma ke lephupho leli libandakanya ukudlala kanye ney'nhlelo osuke unazo. So ngokuyonika-ke nge-context yalelo phupho lelo osuke uphupha, kodwa lungaba ukuthi uphawu lokulungiselelwa okuthizwe, futhi lingaba uphawu olukhombisa ukuthi wena usakhula ngokomqondo, usengakabi matured. Futhi lingasho ukuthi kunezinto ey'thize, ama-responsibilities athize owajampayo yabalulekile empilweni yakho njengomuntu osuke usemdala. Asikunomuntu ophupha imoto kwezemjaho, imoto lezi egijima kakhulu, imoto zemjaho. Iphupho leli lingasho indlela impilo yakho enesivinini ngakhona noma indlela isivinini osisebenzisayo kwimpilo yakho, noma umjaho oyibekele wona empilweni ey'ntweni ey'thize ofuna ukuyilona.
kodwa ngokuyodependa kwi-context futhi kungaba uphawu eluyosho ukuthi mhlawumbe isivinini njengamanje ohamba ngasempilweni siyingozi, futhi kungaba uphawu lokuthi izinto they are getting out of your control. Aphinde sisho la imoto lezi ezizomjaho zingasho ukuba umuntu oyi-go-getter, zingasho ukuthi umuntu ongavimbeki uma esefuna uku-achieve something, umuntu osefuna ukuthola lento asuke eyifuna. Uma kungenzeka ukube zibe yithule imoto zomjaho lezi zisemjahweni, lokho kungasho ukuthi mhlawumbe unama-ideas ayithule emqondweni, or unamaphupho or unama-goals onawo njengamanje akhompyuthayo, wazi ukuthi kube yilona liphi uphusha kuqala kunelinye. Sikhulume ngomuntu ophupha othi mina ngiphupha imoto ephakiwe. Imoto ephakiwe ingasho la ukuthi impilo yakho istakile, impilo yakho imense, ayikwazi ukuthi uye kuphi, awuyindawo empilweni yakho, umile lokho zimile. Futhi iphupho leli ngasho ukuthi mhlawumbe udinga i-break ey'ntweni ey'thize, mhlawumbe ngabe semsebenzini noma ikuphi, kodwa udinga i-break. Futhi uma unamaphupho, unama-goals ozama ukuwafeza, lolu ngaba uphawu lokuthi udinga mhlawumbe ukuthi ufocuse noma i-focus yakho i-channelwe differently. Futhi uma ufisa ukhumbulile ukuthi imoto yakho le ukuyipake kuphi, kungaba ke lawo imizwa yokulahleka empilweni, ekuba nongabazali yokuthi mhlawumbe isona siphi isinyathelo ufuna usithathe empilweni yakho, noma wana nokuthi uqale kuphi, wenzeni. Futhi nje you are completely confused ngesinyathelo ufuna usithathe, noma nala kufanele ulibangise khona empilweni. Uma uphaka imoto zasemafemini, imoto zokusebenza, lokhu kusho-ke uphawu lokusebenza kanzima nomsebenzi onawo noma odinga ukwenza njengamanje. Lokhu kungasho mhlawumbe imisebenzi oyenza nsuku zonke, engabe isemsebenzini noma eminye nje imisebenzi edinga ingqondo yakho kanye edinga ingqondo yakho ukuze iphumelele iye phambili. Asikhulume ngomuntu ophupha i-go-kart. Mina nazi imoto ekuthiwa ama-go-kart. Imoto lezi ile moto okudlalwa ngazo. Le moto lezi most of the time ziba sey'ndaweni esuke zakhiwe zalungiswa idlala khona, idlalwa umuntu oyi-one okuncane. Le moto lezi zisho ukuthi noma zisymbolize i-ability noma amandla okwazi ukuthi ubhekane nempilo, ukwazi ukuthi ukwazi ukudlula ama-twists and turns empilo anzima. Futhi leli lingasho i-passion onayo empilweni. Asikhulume nge-golf cart. I-golf cart ile moto lezi ehamba la kudlalwa khona igalufu. Lathi abadlala igalufu bayibona ke le moto lezi ihamba bona. So le moto le ingasho ukuthi umuntu odembeselayo empilweni, umuntu ocareless empilweni uma kufanele alandele amaphupho noma ama-goals. Izinto awuyithathi serious. Futhi kungasho ukuthi mhlawumbe ama-goal wakho kanye nemizamo yakho iyafekela noma ayikho ngale ndlela efanele ibe ngakhona ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo. Futhi kungasho ukuthi umuntu o-childish at the same time noma umuntu o-materialistic ngandlela thize. Sikhuluma ngomuntu ophupha ikhawashi. Ukuphupha usekhawashi, iphupho leli lingasho ukuthi umuntu odinga ukuhlanza, odinga ukusiklina, odinga ukukhucula i-self image yakho, indlela abukeka ngayo. Kungenzeka futhi kusho ukuthi umuntu oso-ready, osokulungele ukuqala kabusha ukuba nesiqalo esisha empilweni. Kungenzeka kunezinto kade zenza before ezingekho right, ezenza image yakho, indlela abantu ababuka ngayo ayisiyinhle. Uma usuyiphupha ekhawashi ukuthi now we are going to clean up your image, uzabe usikhucula usithole kabusha ukuze abantu babe nendlela entsha ababona ngayo. Umuntu uphupha la i-courage, i-courage ke nakwey'moto kwey'nqola okudonswa-ke imbongolo uma i-courage. Uma uphupha i-courage kungasho ukuthi iy'nkolelo zakho noma ama-ideas onawo asaphelelwe isikhathi noma aphumile esikhathini. Kungenzeka indlela yokwenza izinto yakho njengamanje yenza ukuthi ungayi phambili, kusho ukuthi uya-stuck kwi-past ngamanye amazwi. Futhi kungasho ukuthi ingxenye yempilo yakho osabambelele kuyo ayisakusebenzeli. Futhi kungasho ukuthi
ubambelele ey'ntweni ezindala okunzima ukuthi zilethe ushintsho ozikisa phambili. Nami umuntu uphupha-ke i-carjacked, imoto edunwayo, imoto abazoyiduna. Uma uphupha ukudunwa imoto yakhe noma ngathi imoto yakhe yadunwa, lokho kusho iy'nhlelo noma kusho ukuthi izinto azihambi ngendlela osuke uhlele ngayo wena. Umuntu ophupha i-car dealership, umuntu ophupha indawo ekuthengiswa iy'moto, lokhu kuyuphawu olusho ukuthi uney'nqumo ofuna kuyithatha empilweni yakho ezizokusa la ufuna khona ngokwempilo, or futhi kusho ukuthi umuntu ozama ukubheka ukuthi imaphi ama-purpose, iziphi iy'njongo zakho nanama-goals onawo ukuze ukwazi ukunquma i-direction efanele uyithathe empilweni. Asikhulume-ke la ngomuntu ophupha iy'moto lezi ey'thwala imali, iy'moto lezi zigadwe kakhulu. Lokhu kungasho ukuthi mhlawumbe umuntu odinga ukuvikeleka noma odinga ukuvikelwa kakhulu ngandlela ethize, yabo. Futhi uma ngukuthi umuntu leso simo leso asikho, kungasho ukuthi umuntu odinga ukubheka indlela aspenda ngayo imali, aqale aspende imali ngendlela efanele. You need to be more careful indlela ospenda ngayo imali. Kanti sibonge nje ngokuthi-ke umuntu osilandela kakhulu ukuze sizoqhubeka sachaza amanye amaphupho. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukusilandela. Wefisela kona uNkulunkulu ekulethele kona kunje uba kunjalo. Ngiyakuthanda kakhulu.